Okay, yeah. Kumete phakathwayo kwabe indoda eyakhi brotherhood, indoda edodisa amanye amadoda, indoda eshare ama platforms amakhulu nabantu abakhulu ngoba nayo inkulu singiyasholo mfethu umbhali mfethu weincwadi ezu-15 njengamanje ngicabanga ukuthi e16 izolandela. Phakathwayo kusho ukuthini ukuba nezincwadi ezingaka? Mhlawumbe ungathini kumuntu ngezinto ezifana neconsistency? Siyabona abanye ukuthola ukuthi umuntu uyabhala noma uyafisa ukubhala but iconsistency ayikho. Yini mhlawumbe iziphi izinto ezimbalo ongakhuluma nomuntu othi ufisa ukuhamba ibanga elide ngoba siyakubona ukuthi uhamba ibanga elide inkinga iba lapho ekuhambeni ibanga elide. Ufuna nje siqale ngokubhala before sifike ku-MPD namhlanje ngoba besihlangene sizinsizwa but ngifisa siqale nje lapho ngohambo lwakhe ekubhaleni nokuhamba isikhathi eside kangaka futhi kubonakala ukuthi usahamba umile. Yeah, mfethu umbuzo obalekile lo. Ngicabanga ukuthi enye into ebalekile masiqala mfethu kuyahluka ukuthi uqaliswe ukubona umngane wakho noma uqaliswe ukubona inkinga ethile, you know. Inkinga iyona ke kwazi ukuthi mfethu ikudonse ube consistent ngoba uma ukuthi uNkulunkulu kuphathisa isolution and leyo solution oyitshalayo uyabona ukuthi ayikakapheleli leyo nto leyo. It keeps you going, you know. Because uma uzobhala incwadi enhle ngefatherlessness ibe namandla but uthola ukuthi mfethu abantu la uphuma khona basanenkinga ye low self esteem, basanenkinga ukuthi bayibona ngathi amathuba banawo. So the thing ikwenza ukuthi njalo umulala wenze isisombululo, uNkulunkulu ekusiza wenze isisombululo. Uthi ulala unesifiso sokuthi kusakhona enye inkinga futhi esakhona emphakathini, you know, esafana umuntu akwazi ukuthi ayitheklishe. So ngokwenze njalo lezi inkinga esinazo emphakathini yethu zisenza sebe neconsistency ekutheni sihleze silethe ixazululo. Consistency ngiyayithanda kakhulu. Wenze njani ukubalansisa between ukuba nezinsizwe ezimbili nokuba nomndeni nokubhala nokushare platform nokukhuluma njalo ukuba nama platform emsakazweni uphinde ushare nama video ku social media? Ungamcebisa kanjani umuntu? Mfethu ebalekile le. Ngicabanga ukuthi siningi isikhathi mfethu esinokulahleka singanakanga. Yabo nje bathi sikhuluma ngamafoni na yonke lento le. Abantu abaningi babona umuntu menencwadi eziningi ekhuluma eradweni ebhala esebenza babona ngathi into engenzeki but uma usucubungula isikhathi sakho engakho Socrates wathi an unexamined life is not worth living. The minute you examine your own life you get to see ama gaps and then ngokubona ama gaps uyakwazi ukuthi wagcwalise ngento efanele. Sonke sinaso lesi sikhathi but uma singasinakile siyalahleka isikhathi. So what I do because nginengane nginonkosikazi I normally write ebusuku masebelele, you know, kakhulu izingane noma ngibhale ekseni, you know. So ubona abafeel ukuthi ude uhleze kwe laptop. Why? Because ngiyakwazi ukuba kwe laptop way early in the morning besalele thola ukuthi ngibe fully present nonkosikazi nengane but ebusuku ngiyakwazi ukuthi ngiyenze into yami. Namhlanje besuka iMen's Brian Dialogue mfethu kuphi ohambe nakho njengomhleli wayo at the same time uphinde uparticipate kuyo futhi ikuphi mhlambe namhlanje ongathi nje kuhlukile uthathile kwahluka? Mfethu angicabanga ukuthi mhlawumbe khona izinto eziningi ezihluke ngaleyo ndlela but into enokungiqamela kwesinye isikhathi siyacabanga ukuthi uzuqala izinto ezinamandla kufanele ube umuntu mhlawumbe one wisdom exakile kanti kwesinye isikhathi ukuze wenze izinto noNkulunkulu all it takes ukuthi nje mfethu ube neobedience. I think as I was walking la senza 5 kilometers siqwala intaba ngibuka abantu asebefikile bezotheka along le vision and my heart is impacted greatly because I'm realizing ukuthi it's not about you, it's not about you ukuthi ubani kanjani. If uNkulunkulu ekuphathisa something all it takes from you ukuthi ube nelento neobedience ukuthi uyenze lonto and God does the rest mfethu, you know. Powerful kakhulu phakathi. And ngisalapho khona abafethu abawu2 mfethu, I'm saying this respectfully, khona abafethu abawu2 beba ama main speakers namhlanje bonke abaphule back ngezizathu mfethu bengakwazi ukuthi balento they were beyond them lezo izathu but uNkulunkulu ukwazile ukuletha abantu mfethu abanjengongwane nabanye abantu abafikile namhlanje sakwazi ukuba ne-dialogue efanele but 2 of my speakers befana handlishe le team they pulled out kwi-last hour but akekho obonile lonto because why uNkulunkulu into yakhe uyakwazi ukuthi angenelele. Mfethu elakho nje elokugcina nge-MPD ungathini ukusummarize nje nokubonga kubafowethu abasupportile? Mfethu Mxolo ngicela uqala kuwena mfethu, your level of consistency has been amazing. I'm not saying that because you're holding a phone but your level of consistency is amazing. It's one thing ukuthi uNkulunkulu akunikeze ivision and it's another mfethu to be supported, you know. And uma ungasatholi support ngendlela efanele it's easy uthola usurana dry, you know, because it's one thing mfethu ukuthi ube ne-event kanjena and then
i-event ifanele ibe ngo-Saturday, then abantu ngama-Fridays they are sending ama-messages ukuthi I'm sorry ngeke ngisakwazi ukuba khona. And lonto ngisho ngoba baningi abantu abonkulunkulu abaphathisa ama-vision, but ubona abantu bephula back and then igcina isidrain i-energy kuwena. If ungakwazi mfethu ukuthi ngisho ngathiwa baba u3 abantu, but I'm gonna make sure ukuthi labantu aba-3 abafikile I'm not gonna put 50% ngoba ngithi hayi abantu ababaningi. So uma uNkulunkulu ekunikeza vision, run with it fully. Know ukuthi there is one person who's getting impacted every time you follow God. Into engayi-eda lapho kwi-MPD ukuthi mina mfethu angihambisani nokuthi into okufanele zibe enkulu ngokuthi attract mhlawumbe abantu abathile or something, i-impact nje oyenzayo ngabantu abathile. Ngingasho ngithi mfethu mina ngokwami ngingasho ngithi ngisho ngathiwa ephuzile iyaphuza iphuma idedele ezinye, I wouldn't have a problem with that, because that's powerful. Because kwesinye isikhathi nasifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu behlezi bekhona kungabantu ababodwa but mangithi ngiyabona namhlanje enye into futhi that is fascinating ukuthi ngibona abantu abaningi abasha ababengekho kodwa yabalance kwenzeka futhi mawubheka isino 2 years and half kodwa umubuka uma ngathiwa sihlangana sonke nje uma sasikhona sonke singaba abaningi kakhulu yabo. So okusho khona ngoba ngelinye ilanga mfethu kuyowenza uthola ukuthi kunomuntu owafika wa impacteka yaphuza yomile yasiyaphuma, kodwa uma wena njengomholi ebese udikibalisa ukuthi mhlambe kunabantu abawu20 kanti wena expect 100 yabo, kunomuntu wafika mhlambe ngo2023 ngeyokuqala uthola ukuthi bese right wa impacteka and then kuzothi mhlambe ngo2028 ebese vele shayeka eding MPD wena wa discourage ukuthi nabantu abawu20. That's powerful, but I wish lento ikhuluma mfethu ngalelo abantu abaningi uNkulunkulu abafaka isidi ukuthi benze lento, because kwesinye isikhathi ngihleze ngisho lento mfethu, let me say it again, uma ufuna ukuhamba ibanga elide noNkulunkulu mfethu azi ukuthi abantu uqale nabo kwi-race akuvamile ukuthi kube khona abantu ozoqeda nabo, because uma kuthiwa abafoni nodadewenu uzobafica ngaphambili uzobafica endleleni mfethu. Have that in mind, you know, and ungabe bitter kulabo bantu mfethu. Abantu banama commitments ahlukahlukene, take it as an honor mfethu ukuthi umuntu ku-Saturday ukhansele yonke into yakhe wazo-attenda lento. Uma engakwazanga ukufika ube nakho lokho mfethu ukuthi cha babambekile abantu mfethu, yabo lento le kumede phakathi kwayo. Ngiyabonga ukuthi namhlanje wena ongale no mfethu mfethu lento ye-Immense Brand Dialogue mfethu, yabona ngisho abantu ngathiwa bayithatha lento bayishintshe babize ngelinye igama yenzeke kwenye indawo mfethu, I'll still be honored, because the aim is not about uku-exalta umuntu oqale lento. The aim is to eradicate mfethu ama-issues ama-social ills emphakathini wethu, yabo lento le. As abantu besilisa we need to take the mantle, we need to stand together, we need to speak about ama-issues esidlula kuwo mfethu, and by so doing mfethu ziningi izinto ezohamba iphele esasinikeza inkinga njengamanje emphakathini wethu, yabo. Phakathi kwayo ususonga yini silindele kuwe mhlambe urelease nini, kuphi singakulindela yo life coach men's month inhlelo ethini uzobukhuluma kuphi? Ngikhuluma endaweni eziningi mfethu. Ngizoqala i-Apostolic Church ezobe la kwaMashu ngomhla ka28 June, ngiyakhuluma kuyona ngomhla ka5 July ngiseStenga kwaDukuza, and then ngomhla the following week kuzobe kuumhla ka12 ngizobe ngise Hillcrest ngiyakhuluma nakhona. I think the last week of July ngizobe ngikhuluma la kwaDukuza la lento ePietermaritzburg. So but overall mfethu God is great. Angeke ngisho ukuthi athina ama platforms akho, how do you say that someone who is already known kumede kuzo zonke inkundla zokuxhumana. But mfethu incwadi yami ngicabanga ngizoyirelease next year. Ngeke ngisho kakhulu, I'm 60% into it, so I'm loving it. Ngiyazi ukuthi bese sithe siyasonga, but kubuya ngazi ukuthi maningi ama manuscript no maningi kakhulu, but okwamanje ngifuna ukukhipha i-manuscript ezobe ihlangane nezinto zasemsebenzini, khona into engifuna ukufundisa abantu abaningi kuzona. Wow, hayi sibonga kakhulu phakathi kwayo. Okuhle kodwa mfethu career yakho nakuma engagements akho konke nje. Siyabonga.